bavuka abantu 1999. Ake nishaya izandla bantu hayi. Iminyaka siminingi bantu bakithi. 1999 hayi madoda from today. Hayi bantu. Sengigugile. Ake nishaya izandla. Alright. Sengikhohliwe kule ngoma elithandayo yokugcina. Hayi ukuthi theki eqeda abantu. Bese ngikhohliwe yazi. Ubeza ngishaya hey. Wandala umuze shero ni wena. Awusenzi izinto. Ushiya bobothi. Ake bashaya izandla. Kia. Ingoma le nyazijayiva ngomama le. Bakhona mama akazojayiva. Kwazo. Yeah. Mana kuna hapo voice. Oh. Mana kuna. Alright. Uyazi ungakabaleki. Yeah. Kule announcement encane. Okay. Ukuthi izinto zihamba. Alright. Bakithi tshela numbesuma izandla. Tshela numbesuma izandla. Okay. Yeah. Uzwe. Opake i-golf 5 emnyama laphana. Siyamcela kulo muntu